Kuyintokozo ukuthi siyakhuluma nawe ngamaphupho nsuku zonke. Ngiyathemba uyasizakala, ngiyathemba kukhona la akuvula khona umqondo, ngiyethemba yakunikeza imap so that you will be able to navigate some of your dreams amanye, because ngesikhulume ngawonke, but with one dream esilichazile can lead you to understand namanye amaphupho that are so related to leli suku selichazile, yabo, to make things easier. So namhlanje so siqhubeka nako futhi ukubheka amaphupho. Ngibonga wonke umuntu osubscribe kwi-channel engathi kakhulu kodwa sikhuthaza abantu ukuthi ngabalakhi video abantu abaqinisekisa ukuthi uma sebebukela ivideo le bayobheka namanye ama-video before bebuze labo ufuna ukubuza. Uma ufuna sikuchazele iphupho uyakwazi ukufona, abaningi abantu abakufonela, faka i-time enough ufone nje uyichaze, sikhulume kamnandi, siphume kuwe nawe uphume kithi uhappy. Senzele ukuthi ngoba i-queue ku-YouTube iningi kakhulu, but inamba yami ikhona, so you cannot say mina ngiphendulekanga because inamba ikhona. Take that number and call me. Mina ke igama uPastor Ningi unolwazi wakandlela uthi sawubona pastor, sicela ukubuza la ukuphupha inkomo ekhulelwe. Okay, inkomo ekhulelwe usho a pregnant cow. Thina ngolimi likaMageba sithi inkomo imithi. Ilwane siyasithi zimithi ngokuya ke ngokuya kwazo, yabo, ngokuhlukana kwazo. Inkomo sinokuthi imithi lela ngiqhama ngakhona. Umuntu uyakhulelwa noma uyazethwala bese inkomo yamitha, yabo. So asikhulume ngokumitha kwenkomo ke, kungasho into ezihlukahlukene ngokwabantu abahlukahlukene noma ngokwezinkolo zabantu, kodwa ngicabanga ukuthi into yakho nesingayisho izingaba similar, ngoba uma uphupha inkomo, one uphawu olungasho ukuthi kungenzeka wena usukuzethwele noma kunomuntu omjwayele nosondele nawe ozethwele futhi isisu sakhe sizobonakala maduzane ebesebeletha ngempumelelo futhi, yabona. 2, uma uphupha ubona inkomo emithi, uphawu oluhle futhi olungabe lubike nje ukuchuma, lingabika inhlala kahle, lingabika ukwanda kwengcebo noma ke ukusimama nje kwempilo nokuhamba kahle kwebhizinisi esikhathini esizayo. 2 Samuel chapter 12 verse 2 ithi the rich man had a great many flocks and herds. Sikhiselo kuhle. Number 3, uma uphupha ubona inkomo emithi, uphawu oluhle olungabe lusho ke isibusiso, lusho inhlanhla, lingasho intuthuko noma lingasho inqubekela phambili, nanokuthi ke lindele impumelelo kanye nenzuzo ephindiwe uma ukuthi umuntu otshala imali noma ngumtshali izimali. Isaiah 30 verse 23, then he will give you rain for the seed which you will sow in the ground, and bread from the yield of the ground, and it will be rich and plenteous. On that day your livestock will graze in a roomy pasture. Okwesine ake sithi thina uphawu uma uphupha la inkomo iphuphunyelwa ke sisuke manje, uphawu lo sithatha njengolubi ngoba lusho ukungaphumeleli nokufekela kwenhlelo, inhloso, imizamo kanye nezifiso zakho ungazelele usunethemba, yabona. Okunye singakusho ukuthi uma uphupha inkomo iphuphunyelwa isisu, uphawu ngabiye lube isexwayiso nolusho ukuthi empeleni kumele ulindele ukuthi ungase ubhekane nokulahlekelwa inzuzo ebhizinisini noma ke lapho utshale khona mhlawumbe imali yakho, mhlawumbe kunomklamo owenzayo, lo mklamo ngeke enzeka ungakwenzeli inzuzo ekubeni kade usuthembisa. Okwesithupha siyavala masithi uma uphupha inkomo iphuphunyelwa isisu, uphawu olubi olungabuye luchaze isikhathi sosizi, luchaze mhlawumbe inyembezi, mhlawumbe ngenxa yokufelwa noma ngenxa yokudlula komuntu emhlabeni. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu.